6 or from verse 5. Chapter number 21, verses number 5. Thank you, Bishop. Abantu bakhuluma kabi ngoNkulunkulu naMose. Bathi nisikhuphuleleni eGibhithe kuba sifele hlane na. Ngokuba akukho sinkwa, akukho manzi. Umphefumulo wethu uyanengwa yilesi sinkwa esilulayo. Verse 6, uJehova wathuma izinyoka ezinesihluku phakathi kwabantu. Zabaluma abantu abaningi baba-Israyeli bafa. Verse 7. Abantu bafika kuMose bathi sonile ngokuba sikhulume kabi ngoJehova nangawe. Khuleka kuJehova ukuba asuse izinyoka kithi. uMose wabakhulekela abantu. Verse 8. Jehova wathi kuMose, zenze inyoka enesihluku uyibeke ensikeni, kuyakuthi yilowo nalowo olunywayo lapho eyibheka uyamsinda. Verse 9. uMose wenza inyoka yethusi wayibeka ensikeni, kwathi lapho inyoka imlumile umuntu uma eyibheka inyoka yethusi wasinda. Angifundele uJohn chapter 3, men of God, quickly. John chapter 3 verse ngifuna nje ukuthi ngibheke amavesi ami wabeke kahle la. One is lapho ake say Hebrews chapter 12 verse 1. Hebrews chapter 12 verse 1. Hebrews 12 verse 1. Hebrews 12 verse 1. Not ever happened, chapter 12 verse number 1. Ngalokho-ke nathi lokhu sinefu elingaka na ufakazi lesiqaqileyo masilahle konke okusindayo nesono esithandana kangaka sigijima ukubekezela kulokhu kuncintisana esimiselweyo. Sibhekile uJesu, umqalisi nomphelelisi wokukholwa kwethu, owathi esikhundleni sentokozo ayibekelweyo wathwala isiphambano enganaki ihlazo, wahlala ngosomnene sesihlalo sobukhosi kaNkulunkulu. Yebo umqondeni yena owakhuthazela ephikwa kangaka izoni. Amen. Verse 14 of chapter 3, bese siyathandaza singene kulolu daba, chapter 3 of the book of John. John 3 verse number 14. Njengalokhu uMose waphakamisa inyoka ehlane, kanjalo indodana yomuntu imele ukuphakanyiswa. Verse 15. Ukuba yilowo nalowo okholwa yiyo abe nokuphila okuphakathi. How amen. Ngiyabonga Bishop. Ngiyathanda ke bazalwane ukukhuluma nani ngaphansi kwesihloko esithi Bhekani inyoka yethusi. Bhekani inyoka yethusi. Ake sibamba amehlo sithandaze. Baba, izwi lakho leli, izwi lakho linguwe, izwi lakho liyaphila, izwi lakho linamandla. Nginqaba ukunike kwazi ukulishumayela izwi lakho. Nginqaba ukunike kuhlakanipheni kwami. Ngincika kuwe moyingcwele kaNkulunkulu kuba umsebenzisele inkazimulo yakho. Ukuthi abantu bakho bangezwa ukukhuluma kumuntu kodwa bezwe iphimbo likamoyingcwele. Egameni lenkosi yethu Jesu Kristu siyakhuleka. Amen and amen. Le ndaba ke bazalwane esifunda lana, le ndaba esifundayo ngabantwana bakwa-Israyeli in the book of Numbers chapter number 21. Sonke siyasazi story sokuthi uNkulunkulu wathuma uMose ukuthi ayobakhulula ezweni lokuqhila eGibhithe. And we know the story se-Passover mhla kufika ingelosi yokufa eGibhithe ibulala wonke amazibulo. Lithi izwi lenkosi uNkulunkulu wabakhipha ngesandla esinamandla
baphuma endleleni yabo kunezinto eziningi nezimpi eziningi abahlangabezana nazo. Ezinye kuyizimpi zokungakholwa kwabo, ezinye kuyizimpi zabantu abamelene nabo. So they fought our battles in two dimensions. Belwa nabantu abamelene nabo, belwa futhi nokukholwa noma nokungakholwa kwabo. Ezwini lalethu uNkulunkulu ayikhulumile phezu kwezimpilo zabo. Amen. Now lithi izwi lenkosi njengoba bekhona kunezinto eziningi abebecomplaina ngazo la bebesanda ukuhlaselwa inkosi yaseKhanani. So sebeya kuNkulunkulu, sebeya kuMose, becomplaina ngoMose nangoNkulunkulu. Ubheke nje ukuthi bacomplaina ngoNkulunkulu baphinde bacomplaine ngoMose. Baphinde futhi bakhulume kabi ngoNkulunkulu baphinde bakhulume kabi ngoMose. Lithi izwi lenkosi ngenxa yalokho, ngenxa yalesenzo sabo, uNkulunkulu wabathumela izinyoka. uNkulunkulu wabathumela izinyoka ezinesihluku ukuze zibalume. Lithi izwi lenkosi ezabashaya inyoka, abaningi babo bafa. Bese kujika uMose lo okwakhulunywa kabi ngaye, eqonda kuNkulunkulu ukubathandazela laba bakhulume ngabi ngaye. uMose umzalwa nje bazalwane nawo amaqhubu. Wangakumente uthi kade bekhuluma kabi sibashaya kahle. Wathi uMose wabheka emazulwini wathandaza kuNkulunkulu. uNkulunkulu wayesenikeza uMose iremedy yalezi nyoka esibashayayo. Usethi uNkulunkulu, Mose ngicela wenze kanje, thatha ithusi wenze inyoka, bese uyayithatha le nyoka yethusi uyiphakamise, kuzothi yilo nalo oshawa izinyoka abheke inyoka yethusi bese uyaphila. Yiloyo naloyo ozoshaba. Lase ngiqedile intshumayelo, ngiqedile lapho mangapha. Ilo nalo ozobheka inyoka yethusi, noma ngabe ushayiwe ilezi nyoka ezinesihluku, kodwa uma nje wake wazenzela ifavor, wathi sezimshayile wabheka yena inyoka yethusi, angabi asahlupheka ngoshevu ophume kulezi nyoka ezinesihluku, ukuthi nje usebheke inyoka yethusi. Ake ngiqale ngithi bathandekayo, uma ubheka lento yokuthi ukhiyela ukuthi uNkulunkulu uthi thatha ithusi uyenze inyoka, thatha ibrass thusi uyenze inyoka, bamba lapha, take brass or bronze and make a serpent. Eluphinda futhi, thatha ithusi uyenze inyoka. Angisazongibamba abathandekayo. Thatha bazalwane, wenze ngani? Ngamanye amagama uthatha into eyithusi uwenze inyoka, which means uyenza into ithusi yakulona inyoka. Okay. Nenyoka akuyona ithusi. Kodwa thathani ithusi wenze njani? Ngoba ngifuna into enziwe. Inyoka in the book of Genesis
amen basalwa. Inyoka izilwane uNkulunkulu zange azenze wayidala. Kodwa la kuthiwa thatha wenze. Kanti inyoka iyadalwa ayenziwi. Kodwa la kuthiwa thathani niyenze. Thatha Mose wenze njani wenze. Ngoba le ipicture kaKristu. Ngoba le nyoka le ikhuluma ngokuza kukaKristu. Oh, angibazalwane siyazi ukuthi iTestament elidala lifihle kulo iTestament elisha. Bese iTestament elisha liyincazelo yeTestament elidala. Hawu amen makhona. Usho ukuthi uNkulunkulu ngesikhathi esibhalela iTestament elidala kunezinto uNkulunkulu ayifihlile esithola incazelo yaso kwiTestament elinjani elisha. So uma sijaha iTestament elisha sisho iTestament elidala siyofuna incazelo yento esingayazi. Kanti kumele sibambe lokhu okukula kuTestament elidala ukuze uma indikazwa sibe sesiqonda ukuthi kukhulunywa ngani. Ake ngenze example basaba. Uma sibheka uAdam sibona uJesu. Ngoba phela uAdam lithi phapheni encwadini yabaseRoma ukuthi uJesu uAdam wokugqibela. Kanti lo wokuqala ube umphefumulo ophilayo. Kodwa lo wokugcina uAdam onguJesu ungumoya ophilisayo. So sibona uAdam nje ake siyenze le example ukuthi noma ke uAdam lo wokuqala wona ensimini. Kodwa uAdam lo wesibili wathandaza ensimini uAdam wokugqibela. Lo wona ensimini yase-Edeni lo wathandaza ensimini yaseGetsemane. So uAdam lo kunama contrast between the two Adams. Hallelujah. Hayibo uAdam lo walaliswa kwase kukhishwa uEva kuye. uAdam wokuqala noAdam wokugqibela walala esiphambanweni. Bese isotsha lifika lihlaba uhlangothi kwaphuma igazi namanzi. Into ephumayo uma umuntu wesifazane esala. Ngoba phela uma umuntu wesifazane ezozala uqala kuphuma amanzi bese kuphuma igazi. Hawu amen makhona. noJesu emnqamlezweni uAdam wokugqibela kwaphuma igazi kwaphuma amanzi kanti uzala uEva ibandla lakhe. Mawubheka nje i-Old Testament uyabona ukuthi kunezinto ezifihliwe ethola incazelo phambili. Sibona uIsaka ehamba noAbraham ebuze ethi baba, I see the fire, I see the wood, where is the lamb of sacrifice? Wathi baba uJehova will provide. Ngoba entabeni kaJehova kuyabonelela. Uma bekhuphuka intaba umfana uphethe inkuni uyidedela emhlane. Ngoba kude Testament elizayo kunomunye uIsaac ozothatha ukhuni alibeke emhlane akhuphuke intaba eyaphi emnqamlezweni ukuyobethela. Mawubheka uJosepha ubona uJesu owazondwa abafowabo. Lithi iBhayibheli ngoJesu he came to his own but his own rejected him. Mawubheka uAdam ubona uJesu, mawubheka uIsaac ubona uJesu, mawubheka uJosepha ubona uJesu. Joseph was sold for 30 pieces of silver. Nangale uJudas uJosepha kweNew Testament wamdayisa. So yonke into from Genesis to Revelation ikhuluma uJesu. Ngithandile bishop makhuluma ukuthi sizomemezela indaba kaJesu. Uthi uPastor Paul asizishumayela sithi kama tena sishumayela uJesu yena ibethele. Awu hallelujah shopweni. Hallelujah kuselelweni. Hallelujah kuselelweni. So iTestament elidala liyafihla iTestament elisha. Bese iTestament elisha lisichazele iTestament elidala. Yathazwa lapha iTestament elisha. Ngisathi nje angeke foundation ukuthi abazalwane bami bona ukuthi ngivelaphi ngale nto ukuthi le nyoka le iuJesu. Le nyoka le iuJesu. Yingakho uJesu mayesha uthi hayi let me help you. Njengoba
Njengoba uMose waphakamisa inyoka ehlane. Nami bazokholwa kimi bayabona ukuphila okuphakathi. Kodwa le nyoka ingakaphakanyiswa kwamele yenziwe. Kwamele yenziwe le nyoka matho. Before iphakanyiswa kwamele yenziwe inyoka. Ngoba mele ithusi lithathwe liyenziwe into engelona. Hey. Hebrews 7:26 uthi nakhuluma ukuthi umpristi lo wethu omkhulu wangenasona wangahlukanisekile kodwa ku-2 Corinthians uthi wenziwa isono hayi ubengenaso isono kodwa wenziwa ngoba uJehova wayefuna into enziwe kodwa uJesu engenaso isono wenziwa isono uJesu wayengenaso isono uJesu akazange abe nankinga namuntu kodwa wathola izono zehlabathi. Wathola njengoba inyoka yenziwa njengoba ithusi liyenziwa into engeyona noJesu kanjalo uzokwenziwa into engeyona. Bese lithi iBhayibheli naw njengoba enziwe kanje tuwaphakamisa Mose inyoka ayisiphakamisi yona. Hey, come on. Hey. Ayisiphakamisi iyaphakanyiswa amen bazalwane ayisiphakamisi yona kodwa yona esenjani Iyaphakanyiswa. kodwa futhi mlalelo uthi you quoted the verse man of God uthi uma ngiphakanyiswa emhlabeni Yeah. I will draw men to myself. Oh God. Ulinde nje lithi iBhayibheli ngesikhathi ikhuluma kanjalo wayekhuluma nge-crucifixion yakhe. Yingakho iyo into ekumele siyiphakamise leyo ngoba yona yodwa into enamandla okudonsela abantu kuJesu. Ayibadonsele kithi no ibadonsela kuye. Awubazalwane basa kuye ngathi kodwa aphinde kuyithi hayi bazalwane they come to him through us but abapheleli kithina bayakuye. God bayakuye asatha bahashetetheleba litizwe lenkosi abayibhekayo le nyoka yenziwe phakanyisiwe noma iy'nyoka lazi ngabashaya alisho iBhayibheli ukuthi ilwane nezinyoka alithi iBhayibheli thathani izinyoka niyishanele azange lithi iBhayibheli ilwane nazo niyishanele lathi nje iBhayibheli uthi uNkulunkulu ubona nina lezinyoka mathi nishaye Bhekani le yethusi. God, I wish I was talking to somebody. Masishaya la ungayibheki bheka le yethusi. Ikhambi elilapho kubi aliveli ekushayeni bakulwa ney'nyoka kodwa lifika ngokuthi ubheke le yethusi ngoba lezi ey'shayayo azenziwanga zidaliwe kodwa le ephakanyisiwe yenziwe. Bhekani ayabashaka nanda Bhekani inyoka yethusi masho Bhekani inyoka yethusi noma kufika i-competition apha nalapha Bhekani inyoka yethusi noma kufika izimo zithi zishana apha Bhekani inyoka yethusi bheka inyoka yethusi bheka inyoka yethusi abakhona abantu ebusuku engikhuluma nabo namhlanje bheka inyoka yethusi hlukana nabathakathi ubheka inyoka bafike ney'ntelezi wena ubheka inyoka bahlebe wena bheka inyoka bakhulume nabo bheka inyoka. Hallelujah. Somebody say bheka inyoka asibhekile okunye asibheka inyoka thina mahasetetete mahashono lithi asibhekile okunye sibheka inyoka yethusi eyaphakanyiswa uMose ehlane noma zishaya sibheke yona inyoka yethusi lithi iBhayibheli abayibhekayo bayaphila. Usibona siphila nje hayi ngoba amandla ethu kunala sibheke khona. Ngithi usibona siphila nje kunala sibheke khona. Yela basana Yabona umuntu obheka inyoka yethusi
ngizwile ebusuku angena umuntu othanda ukukhuluma ngokuthi abantu benza kodwa uthi angisho le ngishulo uthi noma bathenga sebeshayile mkhulu ekuseni mawuvuka uzobethi hawu makhiki kanti ukhona kanti akuyona indlela okubingelela le indlela okubingelela ukuthi sawubona makhinisha kodwa uma sebethi hawu makhiki kanti ukhona ingoba bazi ukuthi khona izinto abafikile bazenza kodwa bathola izinto abazenzayo bazenza umuntu obheke inyoka yethusi zagadla alishongo iphephe ukuthi ngeke sibashaye inyoka alishongo ukuthi ngeke sibashaye njengoba lingashongo ukuthi ngeke sidlule emlilweni njengoba lingashongo ukuthi ngeke sidlule emanzini lathi sodlule emanzini kodwa amanzi ngeke samuke nathi sodlule emlilweni kodwa ngeke sishe. Your deliverance in Christ is not from the fire, it's in the fire. Deliverance from the fire. It was in the fire. Asanga basindise ukuthi bangangena emlilweni. Wabayeka ukuthi bangene emlilweni. Bathebe bangenile amona. And into ebuhlungu akabona ibo. Ubona izitha. Angizobeka ngisho. Kunabantu wena awuboni ukuthi ubani ohamba naye. Kodwa kunabantu abaziyo ukuthi ngabe kade wafa. But because of the Lord who was on our side. My God, because of the Lord who was on our side. I said because of the Lord who was on our side. Sinile Jesse Akoma, kuenda yako Jesu. Sinile Jesse Shumayela, kuenda yako Jesu. Sinile Jesse Apila, kuenda yako Jesu. Inyoka yaphakanyiswa. Please sit down for a moment. I'm about to be done. Hey. My goodness. Lenyoka. Uma lenyoka iphakanyiswa. Yenziwe yasiphakanyiswa. Lezi ezinye zase asitshela ukuthi sipheleleke. Yabona? Sigcine nje zishaya abantu ababheke kwenye ndawo. Hey God. Oh God. Hey bazalwane. Lesikhuluma nomunye umfundisi sixoxa nje. A man of God. A brother to me. Ubishop Bhekani. Lithi kuyena siyaxoxa don't take up for the worried. Ngithi worried man ujoin. Ngizwa abantu bethi helabra soto. Uthi ngizwa abantu bethi hey bazalwane depression is real. Ngizwa abantu bethi hey COVID is real. Ngizwa abantu bethi hey bazalwane poverty is real. Elesi national bazalwane is real. Sesiqoka sithi but there is another reality. I don't know who I come to preach to. Kune reality. Depression is real, but there's something more real. Sickness is real, but there's something more real. Poverty is real, but there's something more real. Sin is real, but there's something more real. Akungabi mnyama epulpiti kube mnyama nasebantwini. Pusha tabahasubo. Kwa tina asimononya wozimbi sionya wonke. Which means simemezela indaba ezinhle isikhathi siphuma noma singaphumi. Sikhatha abantu sithi uJesu seyimpendulo yalelizwe lona ke. Amen bazalwane. uJesu uyimpendulo yalelizwe lona ke. He is the answer to this world. Asinalo linithambi. Sinalo leli lilapho kuphi. uKristu waseNazaretha. Hallelujah. Kuna umuntu wathi khuluma ngelilanga. Wabazalwane angiphethe
Ito ay wena wasili. Utisi asiki isambulo esitula. My God, asikho isambulo esitula uKristu. Hallelujah. Siyande abantu abafuna ama-principles, but they ignore the principle. Hey, come on. People want to know the power of prayer, but abafuna umazi wakathandaza again. Hallelujah. Abantu bafuna ukwazi ama-prophecies, kodwa abamazi lo oyi-prophecy ngayo. Ngoba bonke abanye abafika before him, abefika bonke, abefika bebethi thus saith the Lord. Bathi isho kanjani inkosi? Bonke bebethi isho kanjani inkosi? Nakufika yena yathi ngiyizwile kuthiwa, kodwa mina ngithi. Ngoba lo akela umprofethi lo ofana nabanye abaprofethi. Lo mprofethi uye lo mprofethi lo. Ibhayibheli likhuluma ngaye in the book of Deuteronomy chapter 18 verse number 18. I will raise a prophet among them, O Judah. Come on. Principles. 7 steps of how to receive the anointing, and we ignore the anointing. Hallelujah. Hey, bazalwa. Siyabona ukuthi mawujaha izinto ziyakushiya. Mawujaha yena ziyakulandela. Yeah. Come on. Ukubone mawuke waflathela. Mawufuna ukubamba isithunzi sakho. Mawuflathela isithunzi sakho sibe ngaphambi kwakho. Because the light shines behind you. Noma ngathi uyasibamba isithunzi asibambile. Because ujaha isithunzi uflathela. Kodwa mawuke walibhekela. Bese ujahila. Sonke izinto ziyanezelwa. Hey. That is why asifuni into zakhe sifuna yena. Kumayina lelo vangeli. Bese izinto ziyazilandela. Come on. I don't want the healing, I want the healer. I don't want the blessing, I want the blesser. I don't want the deliverance, I want the deliverer. Umusothele yena. Hey. Konke. Kumayina lona ke. Hey. Konke. Ile sikumayina. It's important. All things shall be added. All was around shooting. All things shall be added. We figure out his show. Goodness. Goodness and mercy. Come on. We don't follow goodness and mercy. We follow God and goodness and mercy. Silandela yena usista omuhle uyena olandela thina. Hallelujah. Asingafani nabafo kaJosefa abafuna into esesandleni kaJosefa kodwa bamfaka emgodini. We can't use God. Let me tell you, bazalwane. Ngifuna ukuyamla into ukuthi uJesu uyabachazela lapha ibambele inyoka. Uyamchazela ukuthi njengoba uMose waphakamisa inyoka kunjalo nabazobheka mina they will have eternal life. Usethi lo uHebrews, the writer of Hebrews chapter 12 verse 1. Uthi hayi nani senza as we run this race sesishiye yonke into esinga sishiye izono esinga sikhona into esibhekile uJesu bese lithi umqalisi Oh, Pasiam. nomphelelisi wokukholwa kwethu. Uyena omqalisi futhi abe batubia we akayiqali into angayiqali. Iproblem ukuthi bazalwane inkolo zethu zinzima ukubamba imfihlo yasezulwini. Yeah. Izinzima. Well, into kaJesu akumele uyibheke as a reaction, as a response ukuthi uNkulunkulu wathi oops nangu umuntu wonke.
Because uNkulunkulu akanama oops moments. All right. Yazi uNkulunkulu ukuthi ingane yakho nomngane wakho enze into esurpriseayo. Uthi oops lena ngabela ngase ucabanga ukuthi ngenze. uNkulunkulu ngesikhathi ethanda uAdam noEve wayazi ukuthi bazodla. Wayazi uyiqiniso. Wayazi. Ubadala nje uyazi. Oh, Jesus. Njengoba nawe wakusindisa yazi ukuthi uhamba ufuza endleleni kodwa wakusindisa. Yazi ukuthi ukuthi uNkulunkulu makuthiwa siyizidalwa ezishabuya. Uyizidalwa ezisha ngesikhathi uthi yebo kusasa usesona. Le nto ye-newness every day ufana nomuntu ongenayo history. In new creation has no trace of history. Because in new creation, into engakazi bekhona. So mawungena osukwini olesithathu, mawungena kusasa awukazi bekhona. Okay. That's why the people, his mercies are new every morning. Because our message was that I'm making in reality a new creation. So it's starting there. Hallelujah. How now is that is why little bracket uNkulunkulu is not unjust ukuthi angakhohlwa imisebenzi yethu yesihle. Osho ukuthi uNkulunkulu akakhohlwa. Kodwa little bracket izono zangawo. Njengempumalanga nentshonalanga waphosa izono zethu olwandle. uNkulunkulu ongakhohlwa kodwa izono zabantu. That's what obusathanda ukuhlebela ukuthi hey akakhohlwanga funa ukutshela ayikho into uNkulunkulu ayikhumbulayo ngabo embi oyenzile. Ngoba uNkulunkulu mayebheka ubheka lo owenziwa ukuthi wena ube ukulunga. So wafika uJesu waba yini kuye ukuze mina ngibe ngasho khoma. He became me so I can be him. So njalo uNkulunkulu ebheka uJesu ubona thina mayebheka thina ubona uJesu kushaye ithonje umshumayeli ngithi njengomshumayeli nje entendeni inhlumano sentendeni ngithi that's why the devil is so confused. Ngoba uma ethu uyasimangalela emazulwini njengoba wamangalela uJob, uthi uma ethu uyasimangalela usithola sifihlwe ekulungeni kaKristu. Uma ethu uyeze emhlabeni ulwa nathi uthola uKristu efihlwe kithi. Emazulwini sifihlwe kuye, emhlabeni uKristu ufihlwe kuye. Basaba thina emazulwini sihleli kuye kwesomnene sikaNkulunkulu. Kodwa mayifike emhlabeni uSathane ethula greater is he that is in us. Mkhulu ongakithi kunalo. My God. So I'll Grace Grace. a small revelation. Uthi hayi angizokhuluma ngentengu. Ngizokhuluma ngoJesu. Yiphi intengu le Jesu? Ukhona yini umuntu omkhulu okhulukhristu? Akekho. Bafundisi bami, ngekafundisa ngiyaxolisa ngazi ukuthi ngekafundisa nge-double portion, ngekashumayela nge-double portion, double portion. Until ngivuleka amehlo. Uthi i-double portion phela into ungwengibele ngakafika ukuhlala kuthi. Kristu kuthiwa he is given the spirit without measure. Come on. So thina sijaha i-double portion sishiya lo onikezwe umoya ngaphandle kwesilinganiso sihambe siyofuna i-double portion. Now there's nothing wrong with serving, but understand usekulaphi. Thina bazalwane
Jerusalem. Yes. We are ready for Jerusalem. Now figure we bought my full passport. We have not come to the mountain. We have come to the new Jerusalem, the heavenly Jerusalem, the city of the living God, the church of the firstborn. And the season to the spirit of judgment perfect. He came in Jerusalem. Why is it? Bhekani, kuye, umqalisi. Leni kulenga ukuthi bona nje uyazi. UJohn uthi mina ngibona. Cheers. Uthi ngabona umuntu. Hayi lahlatha 2000 years ago. Uthi elahlatha umhlaba. Umhlaba so umhlaba wonke nasiseseke iwundu lahlatha manje uma umhlaba unge nasiseke umhlaba wonke usho ukuthi umhlaba awungekho nensini yaseKidini ayikho Wasikhethela kuyo. insini yaseKidini mayingekho no Adam akekho no Eve akekho Come on. nesihlahla nenyoka kodwa yena wafa. Come on. Khethela kuyo. Inyoka ingakafiki wafa. Hayi basho. Isihlahla singakafiki wafa. Too much. YouTube. uNkulunkulu besethi president sokuthi yonke problem efikayo every time it's late. Yonke inkinga efikayo empilweni yomzalwane ilate. The solution is always provided before the problem. Besenikeza amandla baba yena umqalisi nomphelelisi wokhona kwenu. Kuthi ngesikhathi sobunzima abesebamba ngokholo ukuthi ufike kule solution eyahlelwe maphakathi. Let me explain. The manifestation of a solution is just but a collision of two realities, eternity and time. So too much. Uma ubona kuphenduleka imithandazo, i-manifestation yamaqiniso awethu isikhathi nephakade. So ngoba zonke izinto wazenza in eternity past. Yeah. Why selling this car? Ukuthi sife. Okay, I'll take it. Intombazane bayisabe ngani? Yonke into ayidingayo ukuthi abe umuntu wesifazane. Yebo. Yibona. Umfana mayisabe. Yonke into ayidingayo ukuthi abe nentshebe. Akekho umuntu osuka ahamba ayothenga intshebe uphinde ahamba ayothenga intshebe. Ngoba noma ena 5 ingekho ilindi isikhathi. Usheshe wathi uNkulunkulu akenza nganto kanti isikhathi asikafiki.
Wait for time. Tell me wait for time. Yabona umuntu okhulelwe mina 1 month noma ungamphikisa namandaba ngawo. Ngoba u1 month akubonakali lutho. Ngo2 months khona into engabonakala. Kodwa mase kufika ku4 months ishape iyashintsha. Nendlela adlala iyashintsha. Ngoba lento engaphakathi kuye ilinde isikhathi. Yonke into usibusisile ngesibusiso zonke zakomoya. We prophesy ukuthi ngo2020 lezi into engaphakathi ziyavela. Njengoba isikhathi sokuthi sivele manje. Njengoba asivele lezi zinto. Asivele leli bhizinisi elila eSwitzerland. Amahashakata. Awuvele lo mshado oseSwitzerland. Asivele lesikole seSwitzerland. Njengoba liyavela lento iyavela. Ukashana mahata kasaba. Yena mahashaka maha. Njengoba zethu iyavela lento. Kanti fihlangele. Ngoba sekuyisho lesi sikhathi. Ngithi sekuyisho lesi sikhathi. Sekuyisho lesi sikhathi. Sekuyisho. Iso. Angamadimona zosifima lesikhathi. Angamphakathi ozofima lesikhathi. Angamoya omubi ozofima lesikhathi. Ixesha lifikile. Ixesha lifikile. Ixesha lifikile. Indalo kathi kubuya. Ilinde ukubonakaliswa kwamadodana kaNkulunkulu. Iso. Lalela, bayohlangana nawe kungashintshanga i-address, kushintshe isimo ekhaya. Kuyoshintsha imeko baze bacabanga ukuthi badukile. Abethi hayi siyaduka uthi hayi sekuyisho leso sikhathi. Ayabizwa mthini bazalwane. There is a dimension in God la uhamba khona. Ubambe yonke into uKristu akwenzele yona. Jesus Christ. Bebe. Yeah. Siyakhaza ngapha. Achiwa ngobheka laba abasebayo wena. Achiwa ngobheka izimo. Achiwa ngobheka no wena bheka. Inyoka yethusi. Ngoba nguye umqalisi manje. Dona sabaza umqalisi. Nomphelelisi. Hangizwa umpostoli Paul ekhuluma nabazalwane baseFilipi. In Philippians chapter number 1 verse 6. Ethi ngithembeyo naleyo. Sengithembeyo naleyo. Sengithembeyo naleyo. Oqalile lo msebenzi uzofeza empilweni yakho. Oqalile lo msebenzi uzofeza kuze kufike usuku lwenkosi. I declare that this year will not end before kufezeka umsebenzi waseCalvary. Elokubuza njengoba uzilwela kanje kanti ubani oqalile? Njengoba kuwena olwayo kanti ubani oqalile? Njengoba wena uqotayo uthumela ama-SMS uthuka abantu kanti ubani oqale lento? Ubani oqale? Lolu hambo ngesikhathi waliqala nobani? Oh, kanti uqale nobani lolu hambo? Njengoba uPeter udingelwa abantu ukuthi bamshiye. Hayi kanti waliqala nobani lolu hambo? Yabona kulesizini bonke abantu abasibeki kulesizini uyoqala sabantu okade basiza ukuthi bakuphi abantu ndawo awungakwazi angena wonke umuntu onegrace yokuma nawe ngesikhathi sokufa. Ngikutshela problem yakho ilaphi. Abazalwane ngeke ukushumayele kwabasha. uJesu wayenabantu babehamba naye enesiqubulo esu-5,000 aphinda abe no-120 aphinda abe no-70 aphinda abe no-12 aphinda abe no-3 aphinda abe no-1 aphinda abe no-9. That's why my figure gets man. Kulaba bawunayo uthi hlalana. Abathathu uthi ngidala. Abanye bokuhlala abanye laba bokuhlala uthi bona thandazani
laba bokulinda ukuthi inyama ikuthanda kodwa umoya uyavuma kulaba bathatha ushinda akayisho kulaba bawunayo ngoba laba bawunayo kulinto abangayazi ngayo athi ngingatsheli umuntu ngize ngisuke usuku lokuvuma uMatthew 17 laba bawunayo nabawazi uMatthew 17 ngesikhathi uJesu ekhasibuliswa bawazi wavela iphimbo ezulu lathi lo indodana yami ngami ngithokozile naye ngithokozile abayazi abayiswayo wathi uJesu ngingatsheli umuntu until ngivuke so laba bawunayo bashiwa nje ngoba kunezinto abangamele bayiswe ngenxa yokuthi kulinkazi laba bayibonanga lezizwe ngithini laba batshelwa into ngesikhathi sokuthanda because kulinkazi laba bayibonile engeke yenze ukuthi bashintshe ukuthi uJesu uba ngenxa yokuthanda uthi the flesh is weak kuthiwa hayi kumlekani siyayazi inkazimulo yakho noma inyama ngababuthanda njengamanje uthi mawubona isiphabani kodwa Jesu siyakwazi ukuthi umbazi so iproblem yethu simikisa abantu sifike sitshela abantu bokuhlala izinto zabantu bokulinda bese bayasilimaza abantu laba abahlalayo ngoba kunezinto abangazazi ngathi kanti abantu bokulinda bakwazi enyameni bakwazi esambulweni batshela imiyalo maye sekhuluma nobaba bakhuluma sengasekho umuntu bathi kahle kahle lesithi ngokuya kwabo akakusho kulaba bantu bakhona izinto ezibekhulunywa kunoba that is why njengoba ngithi bafowethu ngiyancenga kuphela kaNkulunkulu asingashumayeli kumnyama ngesikhathi sokufa ngoba singabantu bokukhanya angathi kumnyama ezweni nasepulpiti bese siphuma kumnyama sithe kasanani kuyabhujwa ngala lo uJesu sekhona I wonder who I'm talking to right now. Do you know bafundisi bami ukuthi i-level ye-accountability kuKristu ayifani? Yeah. uMaria uma kuthiwa uzokhulela uyabuza kanjani? uZakhariya uma kuthiwa uElizabeth uzokhulela uyabuza kanjani? Kodwa i-reaction kaNkulunkulu ngoba babili ayifani. uMaria wathola incazelo uZakhariya wathola isijeziso bebuzunguzo ngoba indala le uMaria uyintombazana lona umpriest kunezinto abapriest kumele bazazi ezingalindelekile entombazaneni so uNkulunkulu uthi wena Zakhariya uyakujezisa ngoba kunezinto ongamele uyibuze ngokwe-office lakho ngoba ngokwe-office lakho kunezinto osaziyo uMaria ngasazi so that is why asukwazi ukukhala nabantu abakhalayo ngoba khona into esiyaziyo abantu abakhalayo abangayazi kuthi mabekhala bese siphatha i-microphone njengoba silalenanda sizothi thula mntwana thula uNkulunkulu usekhona bheka inyoka yethusi ilokhu sikusele ngoba sikwazi ukukhala nabakhalayo sibizela ukuthulisa abakhalayo sibanikeza ithemba ngoba kukhona ithemba elavela kukhona ithemba elavela ithemba labendulo elavela obala uJesu waseNazaretha awuyingakangata yezulu inzibete ezinye umadithu umafohla ingakangasa indoda abafelokazi ubaba weyintandane umelusi olumileyo umdala wezinsuku umqadi wezingqinamba umafungwalajiki umabizwa sabele ilanga lokulunga inzibete ezinye kuye izolo kuye namuhla kuye naphakade akashintshi akakuguli kamasathaselana
My God, I feel the cloud of glory. Listen to me. I want you to open your mouth and pray. Jesus, the author and the finisher of our faith. Give us some emotion. Libra Libra Soprana. Lebra Soprana Hasoro. Come on, say it, raise your voice. Paramisi people are. As Paramisi people are. As let's claim Uganda for Jesus. Let's claim Kwamashu for Jesus. Let's claim Itabu for Jesus. Shanda da Baba Yekete Resetema. We lift up the bronze serpent. We lift up the bronze serpent.
let's continue. Kodwa bakhona umuntu ongamazi uJesu la. Akuphakamise isandla sakho lapho ukhona. Othana angimazi uJesu, angiyazi le ndoda, angiyazi le ndoda. Phakamise isandla sakho lapho ukhona. Yasibona isandla nasisiphakama. Khona yini omunye, khona yini omunye. Phakamise isandla sakho Nkosi. Sengifuna ukubheka inyoka yethusi. Ngisibonile ekhaya. Ngisibonile ekhaya. Ngisibonile eNingizimu Afrika. Umhlaba wonke. We see what is happening in Ukraine and Russia. Kodwa Nkosi ngifuna ukubheka inyoka yethusi. Akhona phakamise isandla sakho. Phakamise isandla sakho. God bless you, God bless you. Phakamise isandla sakho. Yaphuthuma lento. Yaphuthuma lento, yaphuthuma lento. Ababheka le nyoka noma izimo zingafiki. Asamandla, God bless you. Ngaleso sandla. Ukhona yini omunye uthi mfundisi ungangivalele ngaphandle nasi isandla iphakama. Ngela mabasha sinibabhekeni nemphakamise isandla. Wena bawuphakamise isandla ngicela usuke nje lapho uhleli khona uze la ngaphambili. Uze la ngaphambili. Jesus says uthi ngizodama nje ake bashayela isandla bazalwane. Bashayela isandla esikhaya. Bashayela isandla esikhaya. Baningi abasahleli ungasalindi. Ungalindi. Lo mzuzu lo wenzele wena. Lo mzuzu naba abanye besese. Shanda nabahamba nabashadaba. Hayi bakhona yini abanye. Naba abanye beza. Yaphuthuma le ndaba. Shana mama shadaba. Bakhona abanye. Ungavaleleki ngaphansi. Nina abantu ngaphambili phakamisani isandla senu nivala amehlo. Ubishop uzomthandazela manje. Lebra soto mahashadaba. Lebra dadesh kelima story martikabro. Sabra hateli pasodo bosha. Lebra sote prakatele sibrahata. Bakhona abanye. Ungavumi leli thuba ligeje. Ayikho into enhle njengokwazana noJesu. Ibuya yonke imangaliso umuntu angayithola empilweni. Awukho umangaliso ofuna ukwazana noKristu Jesu. The biggest miracle that anybody can ever receive is knowing him. Ukwazana neNkosi uJesu isibusiso leso. Bishop, please come. Men of God, pray for them. Mawuqeda, there's something I want to say, then I'll hand over the microphone. Connecting from Witandazela prophetically. Nine nimnganga phambili